Kuba into. Sobuza. Sibonge always. Sibonge. Sibonge always masibona into enhle. Yeah, sobuza. Yabo. Yabo. Yini lo ibonga sobuza enhle? Sibonga amandla kaNdonga. Unkwali yenkosi ushamazi. Yeah, sobuza. Uwe uthena omphathi stage. Yeah, Leke sobuza. ngephethe idish. Sobuza. Fanele isireporter. Njengabahlali ukuthi angaka amacala enkantolo bangaka abantu abanikwa amabheli bangaka abantu ababoshiwe ngabe sisahleli kahle inthina njengomphakathi ekuhlaleni sicomplain emakhona singahleli kahle amaphoyisa besingasawazi Izosireportela phi ke? Sithe kuzokwenza umhlangano yanto kuzokwenza umhlangano kanye every month once a month Wenzelwa police stage. uzokwenzelwayo uzobiza umphakathi wonke angazi kayisho ngendawo ifrente kayisho uthe kuzobiza umhlangano umsebenzi wabo bazositshela bazohamba simemeza ngambhopho ukuthi ngosolo ukuthi unomhlangano sisabo njengoba ubona siyaqala ukubona amaphoyisa nawo nje amaphoyisa siyaqala ukubona amaphoyisa eround nje amaphoyisa lapha sehla ephuma ehlenyuka aba-14 into esingazi sayazi into ongasayazi nidlelani imisebenzi womuntu esaphila umkhwanazi hayi undonga abafuthi hayi ufike ngamandla ufike ngamandla sobuza nawo amaphoyisa amantombazana amahle lapha amile laphana ayasesha kuyasetshenzwa manje hayi lento ukuthi abantu behlala e-charge office bebe-10 Bengazi balile ukusatisfy igebengu ziyasiqeda la ngaphandle sobuza ngiyaqala ukubona ujabule kanje sobuza futhi into ngaphothi umsebenzi omkhulu nami yabona ibhola lesi sobuza kuyasetshenzwa sobuza hayi bhuti hayi mangase zizoziveza ukuzokukhuthuza sobuza awunankinga mina ngikhuthuza ngoba ngiyazi amphethe umgcini yabo anginazi kodwa engikusho mina ukuthi undonga uthe akusetshenzwa manje angahlali efull stage sobuza ya ama-uniform ayehluka kuyinyuka manje Azovebeze kuwe ke ngosobuza nje noma bengesa kumina yabo ngathi uhleli nesigebengu sobuza hawu usigebengu uyena lo ongayikhokhi imali zabantu yabo usigebengu lo ongayikhokhi imali zabantu yabona yabona manje manje nayo ibalile loo nto Ndonga. yabona manje manje kureport manje ukuthi unemali yami ungaboshwa manje hayi nini Yeze ndibaxelela uba andami ngaze ndithathe imali yakho. Kuphuma phambili lo Awaxelela uba oyena mntu onetyala nguwe. lalela Undifuna imali uthi undifuna i-protection uthi undifuna i-protection fee yamaza lalela lasilima uyokukhuluma phambili lokuboshiwe oyokusala ndohamba nawe uyabona ke this time sobuza we're going down together. aluthi Ndiyakuxelela. angimi nakhona ngiyakutshela angimi hayi olothi sobuza uhleze nexakaxaka uyakubamba manje hayi sobuza sibonge siyabonga